Sanibonani babukele, kusaseyilo i-champion lele. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo eMafeking awamanyala. Kuba yilelo lanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili. Nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela. Nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakazwa benawo amanyala. Bayabhala-ke abantu. Bayabhala abantu basenekela iy'ndaba zabo njengoba zinjalo, sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Luyisima kanje kula namhlanje udaba. Kungo-2023 kunenkosazana engangiyithandile njengoba ngumuntu owayesebenza nje kwelinye idolobha. Kahle kahle ngangisebenza emall ngaphakathi. Engayithanda le nkosazana. Yayime kahle impela, iyintombi iziphelele, inefika, ine-flat tummy, isho ngezinqa zayo ezinkulu ezingaka, inhle nasebusweni, isho ngamehlo amahle. Ngayithanda le nkosazana. Yayiwumuntu owayewumavela njalo emall. Ngelinye ilanga ngiyibize le nkosazana, ngiyicela inamba yayo bese nginike. Kwazise ngabona phela ukuthi ngendlela enhle ngayo le nkosazana kuyona nje inkosazana engingavele ngivane nje ngiyibize nje kanjalo ukuthi sengiyifuna endlini. Kumele ngiyihehe, ngiqale ngiyikhiphe edate-ini. Ngamcela ukuthi sibe ne-ice cream date, avume. Ekuvumeni kwakhe azofika emall. Mayifika tshela amajita abafethu khaningene ngikhavele umlungu mayengafika ngicela ukuthi nimazise ukuthi ngisayela nje. Amajita avume. Thathe lo mntwana ngimjikelise ngemuva. Kwasemall sifike sidla ice cream, lapho sidla ice cream. Ngibe sengiyazama phela ukumdonsa ngesibhamu sonwabo. Athlehlele buqamama ngibona ukuthi ayakavumi. Ngithi hug kanjani? Angikayihug. Ngibona nehug yakhona ukuthi ngiyinikwa nje kudlulisa usiko phela lana. Ngithi akho nkinga. Sihambe-ke sabantu abaright, ngingabi nankinga. Ngilo engizama ukumthinta ukuthi sibe abantu ababonana endlini, ayale kakhulu. Futhi avana angayingeni indaba yami futhi ngibona ukuthi akayingeni. Ngibe buhlungu ngelinye ilanga ngisetekisini. Iteksi mayithi gaganane nenye imoto, enye i-BM. Mangithi gaganana le BM, nangu uhleli ngaphambili. Ngithi madoda, lafe lihle kakhulu. Lo muntu engimfuna kangaka. Kungo-2023 lapho. Ihambe iminyaka. Ngiyaphazama. Kungo-2022 man. Kungo-2022 yebo. Kube u-2023, 2024. Sengiqalile-ke nami sengiyiquality-ke manje, ngimuhle, ngiyajima, ngingaka, sengiyisiphankhana. Ngiseyona lento engangiyiyo ngo-2022. Ngihlangane naye kwesinye isitolo nje. Ngiyozithengela izinto yinto nami. Ngiphesha lapho kwenzela ukuthi qhubeke kahle inyanga. Ngithi gqi ngaye shop. Mangithi gqi avenashalazi. Ngibone kona ukuthi akasafani nakudala, sekukhona ukushayashaya kokuthile kodwa akashayeki incama. Phela intombi kwakuyintombi iziphelele leziyana. Akusiyena umuntu ongavanawe kalula kangaka, kodwa ngiyabona ukuthi engathi kukhona ukukhahlamezeka okuthile. Ngibese ngiyasmayila, akasmayile. Ngithi angisakwazi, athi ngikhona. Ngithi ulahle inamba yakho. Ayilahlele. Mayilahle inamba ngithi ngizokuthinta-ke ne. Ngibese ngiyahamba. Ngingamthinti futhi lapha emalangeni. Ngiphinde ngihlangane naye. Mangihlangana naye ngibona ukuthi akaphathekile kahle ngenxa ukuthi angingamthinti phela. Ngibese ngithi sorry man, yazi ngakhohlwa ukukuthinta, ngumuntu obhizi kakhulu. Athi akho nkinga, ngangithinta namhlanje sikhona sisaxoxa, ngingabi nankinga. Ngimthinte nangempela sizixoxele. Mntwana u-free? Kusasa athi nge-free. Ngithi okay, kusasa ngizokutexta mangibuya emsebenzini. Akho nkinga. Mangibuya emsebenzini ngimthinte. Text
Mntwana khambani ufree hata ngi-free ngithi hayi khawuzwakali la kumina athi sizokwenzani. Ngithi mina ngizibukela imovie sozwakala sizobuka imovie athi alright. Ngithi ngikuhlangabeze kuphatha angihlangabeze ngizozizela ngithi usabhizi. Phela intombazane ngakutshela ukuthi izazizela ungayihlangabezi khombisa kona ukuthi isathanda ukuba matasa. Hayi ke ngithi hayi ungazwakala ayazwakala nangempela atheleka imayitheleka afike ngizithengele u3 liter la wewine iDrosti Hof. Hayi mayifika ngithi hayi na iDrosti atha ngiyiphuza mina. Ngithi uphuzana athi mina ngiziphuzela isavana. Ngithi yini kwenzani iDrosti athi hayi ngenza lutho inkinga ngidakho. Ngithi awuyiyo nje ipurpose yokuthi siphuzeleyo ukuthi sidakwa athi inkinga izangidakho. Ngithi no inkinga yena nikwazi ukuphuza. Sukaxalaza ifinto uyakwazi ukuthi yakudakwa ithi chu nje kahle ngoba phela manje ngiyabona ukuthi njengoba engaphuzile iDrosti manje kusho ukuthi kumele ngiyolanda lesavana yakhe. Hayi athi okay hayi asiyitry kulungisa amaglasi siloke sishaya la siloke sishaya sizixoxele kube mnandi. Ngiqale ngimbambe ngimjikele ngimthi hayi futhi avume ngimthi hayibo yimloze ngimgqokisa isuti yesela ayigqoka ngimhlafunanga kanje. Ngimhlafunanga kanje. Ngimhlafunanga kanje. Yazi phela manje sengimhlafunela nivela ngisekho kuye kangaka usemuhle yena vele. Kodwa phela ngoba sengiyamazi ukuthi umuntu obegijima. So uthando lolenganginalo ayalisekho. Funa manje ngiyazi ukuthi njengibethe akafuna ukuhlangatshezwa ufuna ukuzizela ingoba vele ubalekela kona ukuthi angabona angimhlafunanga kanje. Ngamhlafunisisa. Thatha ngambhekisa le ngathi ibheka le maluti ngamhlafuna. Angimhlafune kahle futhi ngimhlafunela kona ukuthi eze ukuthi lo muntu lo uyangihlafuna straight lona. Ngimhlafuna rough. Hayi kuthe ukusuka lapho inkosi yami ngithi ukumxolela. Kwaze manje ngathi ukuthinta la emankwebevini hayi kungasaphandle siloke sigijimile nje. Aziphuthuma boma 4 izikhathi. Asiphinde sethi chu le wine yethu. Angiphinde ngimthinte futhi ngiphinde ngimhlafune. Mhlafuna ngoplastiki ke kodwa ngiyatsho ngithi phela la ngingaba nebhadi elinzima mengabe ngingavene ngingene nje budlapha. Mhlafune. Lokho siqhubekile sizibukela imovie la sizidlela leli wine lethu hayi. Kuthi ukusuka athi hey uyahamba ngibuze mina uyakuphi manje athi hayi uyahamba usayopheka because uhlala nogogo wakhe. Athi ucela ngimboleke ijezi hayi ke ngimnika ijezi ke ngingabi nankinga. Ayahambe umuntu obuyayo ngiyamthinta le hayi akasabuya futhi ngimiyeka nginamsebenzi naye ngihlafunela iwayini yami ngizibukela imovie kumnandi kube nje yaya. Ukuze kuyoba ntambama zilalele futhi lapha emalangeni ngiloke ngizama ukuthi hayi umfethu masibona nawe loke ebika imbibi loke ebika ibuza. Hayi mfethu kezwakazi ijezi ngoba phela ngiyakuzwa sobika imbibi ubika ibuza. Vela ngisela msebenzi naye. Sengizifunela ijezi yami. Hayi ijezi ngizayiletha ngiyahlanya lo. Ngivani ngiyozilandela ijezi yami hambe ngifike ngimemeze kubo. Cela ijezi yami alethe ijezi yami delete inamba yakhe ngiphume kuye. Ngequality vele ngaleso sikhathi ngiyaqhubeka ngiba equality ngimuhle emzimbeni ngime kahle ngithe yimlo yaya uyangunderstand. Hayi mangilo ngihlangana naye ke endleleni ngivane ngismayile kakhulu ngimbheke engibona ukuthi echalaza ngoba phela manje uyazi ukuthi wayengicomela and ekugcineni ngagcina ngimtholile ngingamhlafunisisa hayi ngamhlafuna nje ngamhlafunisisa ngaze ngakhukhuza nethambo ngoba phela uyadala ukuthi angabuyi. Dathi night wayithe uyabuya uyadala ukuthi angabuyi. Wahlafunwa lo muntu. Wahlafunwa hayi indaba okudlala. Noma sengimncenga ukuthi makaphinda abuye futhi ngizomhlafuna ngimcela
azange abuye because wayazi kahle ukuthi wahlafunwa and wayazi ukuthi if uke wabuye uzahlafunwa, hayi indaba okudlala.